Kuthiwa abaningi Msweli echaza ngomuntu omnikeze imali yethikithi. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona leyo mbuso njengamanje. Kubingelala yena-ke Mathenda Cebo intombi zomqomo amehla abanye baqomela imali ethi wazi. Ngale wethu ngabasuku lakho lokuqala la ngicela press subscribe button share phinde comment ukhuluma nakhawunku subscribe like imali khamba so senze kube wena oqala uthola notification uma sifile video hamba phambili kanti ke ngabe umdala ekhaya uthi hlala lapha na comment section ungakhohlwa ukulike uphinde comment udonate i-channel yakho hamba phambili ngo-R10 njalo kuphela kwenyanga kanti siqinisekise ukuthi imininingwane yasebank ibona wena nabakwa YouTube. Msweli echaza mayelana nePhoyisa lamnikeza ithikithi la 500 ukuthi ke likhokheleke kanjani njengoba ke ubehamba nensizwa laphana. Angazi noma usanele nombani yakamfekayo le eneyitori nje ezimnandi laphana ku TikTok ibeke nayo ngaleso sikhathi kucaca ukuthi yayi live kanti ke ifan yayo yaseZimbabwe ese-US iyabona ukuthi ngampela nangu Msweli nikezwe ithikithi. Insizwa angikaze ngivele ebhaketini kodwa ke fokamfekayo bamba nawo u500 randi kuphinde kuzoba u500 waMsweli la khona ezokhokhela khona ithikithi. Ngaphandle komusho isikhathi sakho mntana sekhaya asigxime sihlala kuyena Msweli mhlambe yena engayichaza kangcono. Uma sike sathinta lento yobuntu wabuya yibona siyathinteka mtshele uLinda Mfekayo ithikithi engilithole lapha ade ngipake kabi akithi besivele si live ngathola ithikithi iPhoyisa vele bengipake kaningi. Okay sakhuluma obuhamba ngemoto emoto yakwa4 emhlo manje kanti kulo live kubuka umuntu oyifan kaLinda Mfekayo so useyakhala waseZimbabwe kodwa use-US waseyamnikele imali yecathulo wathi now u500 wecathulo uthathe lo 500 unikeze uMsweli ngoba ngikanibona nendawonye ayokhokhela leli yathikithi. Umuntu waseZimbabwe use-US unikele licathulo usezothi nethikithi leli uMsweli hambe olikhokhela wamnikeza 1000 wathi 55 wathi ngizazovela ebhayeketini kodwa leni yethikithi. How is that? Ubuntu bukhona ukuthi besingaka thinti lapha endaweni afuna sithinteke bese kuyavuka sizoyenza bafuthi yonke lento okukhulunywa ngayo ukuhlukumezana yonke lento okukhulunywa ngayo kodwa uzobona izolokhu iqathakele njengamakhizane kanje inkomo ebuye ediphini. So bafuthi ngiyabonga kakhulu mina. Yabonga nathi sibongile nje sibonga nokuthi mase sicela usondele ungadinwa yithini. Ngiyabonga kakhulu nokuthi siphazamise lapha nabantu ingakho besicela nje abadodakazi ukuthi ayasicelele wena uma uqeda usibingelele nathi. Siyabonga kakhulu maqhawe. Hayi iyophinda ihlangana noma kanjani bafowethu. Thank you. Siyathokoza thina.